Laba bobabili bakhalelwe amasongo kaSigonyela ngenyanga edlule ngemva kokubulawa kwekhansela le-ANC uSibonelo Ntshangase, uSizwe Mbingo kanye noSandile Khumalo. Abameli sebesole amaphoyisa ngokukhohlisa umphakathi ngemininingwane engelona iqiniso ngaleli cala njengoba bekholwa ukuthi labasolwa abathinteki kulamacala enzeka mhla zingu-13 kuMasingana. USangweni benoMotha bebesagcinwe esitokisini kanti inkantolo iqale ngokulalela isicelo sikaSangweni oseveze ukuthi uzoliphika icala. Kusenjalo kunezinsolo zokuthi uSangweni nguye owathengisela uMotha isibhamu njengoba enenkampani yabaqaphi. Abameli babo ke bathi zonke lezi zinsolo zingamampunge futhi amakhasimende abo abhecwa ngobende kuleli cala. Amaphoyisa athi uphenyo liyaqhubeka ke ngaleli cala njengoba esalinde nemiphumela yokuhlola kwezinhlamvu ezidubulile. Umbuso uthi uSangweni usengawudukisa uMkhondo wecala njengoba bengakotholi zonke izibhamu, amaphepha azo kanye nezinhlamvu enkampanini yakhe yabaqaphi. The reason we oppose bail is because we want them to prove to this court that they are not flight risk. Ukulalelwa kwesicelo sebheli sekuhlehliselwe umhlazi yisithupha kwephezulu.